Thandwa zami ngifisa basibuke ivangeli likaMateyu sahlo seshumi nantathu ivesi yokuqala kuze kube amashumi amabili nantathu. Umhlwanyeli waphuma eyohlwanyela. Ifuna ukuqala lapho ekutheni uyaphuma lo mhlwanyeli uyohlwanyela imbewu. Ngifisa ukuba ngizibuze nawe mhlawumbe uzibuze umbuzo wokuqala ukuthi yintoni inhloso nenjongo yokuphila kwami. Yintoni inhloso nenjongo yokuphila kwami? Phecelezi ngifunani ngempilo yami? Lo mhlwanyeli uma ephuma unenhloso yokuyotshala. Unenhloso yokuba emva kwesikhathi esithile kube nento ebonakalayo abuya nayo eyizithelo zomsebenzi wezandla zakhe. Kanti nginingi empilweni yethu siphilile impilo yokujabulisa abanye abantu. Abanye bafune ngibe ubaba, abanye bafune ngibe umkhwenyana, abanye bafune ngibe umakoti, abanye bafune ngibe umama, abanye bafune ngibe ubhuti, ngibe usisi, abanye bafune ukuphelelisa inhloso zabo ngokuthi mina ngibenzele okuthile. Kodwa umbuzo engithi namhlanje asike sibhekane nawo uthi wena-ke ngokwakho usifunelani? Usifiselani? Mawuhleli ubheka impilo yakho yonke into yenzeka nawe wonke lama-expectations abanawo ngawo wena mawubuka uthi mina-ke ngifunani? Buzo wami uthi, what is your 5-year plan from now? 2028 uzobe uyini? Unani? Ufisani? Ulungiseni? Akube kulula ukwenza izinto ezijabulisa abanye abantu wena mnikazi wendaba kodwa ukhononda. Wena mnikazi wendaba kodwa ukhala ungajabule. Abanye baze bathi la ekhaya they take me for granted. Abanye baze bathi la ekhaya bayangixhaphaza. Abanye baze bathi la ekhaya sengikhathele. Pero umbuzo uthi ubatshelile yini ukuthi wena ufunani ngempilo yakho? Akuve kulula ukuphila impilo yami ngokubhajetha ngawe ngoba wena awukaze waba clear ukuthi ufunani. And so mangumhlaka 15 and so mangumhlaka 25 noma kuphela inyanga sonke la ekhaya siza nelisti sizokunikeza wena okusebenza awusala lutho. Ufunani? And so abantu bazosichaphaza ngoba kwathina uqobo lwethu siyayichaphaza. Mbuzo wami wesibili uthi, uma iphuma lensizwa iyotshala imbewu, uma itshala lembewu enye yayo iwela endleleni, uma iwela endleleni inyoni ziyayidla. Iyangithusa le eyokuqala ithi yini lena oyitshalayo?
umlomo uyadala. Olimini kunokuphila kunokufa. Uma wena uqobo lwakho usifisela okubi kuzokwenzeka. Uma wena uqobo lwakho ungasiboni uphumelela, ungasiboni ungelutho, kakade ngeke kube lutho. Olimini khona ukuphila, olimini khona ukufa. Kodwa okungithinta kakhulu ile ndaba yokuthi enye itshalwa endleleni maqedane inyoni zifike ziyidle. Uma ufuna ukuphumelela empilweni, funda ukuvala umlomo, ungahambi utshela bonke abantu izinto ofuna ukuzenza. Asiye wonke umuntu olalele okushoyo okufisela okuhle. Asiye wonke umuntu oseduze kwakho ofuna ukuphumelele. Asiye wonke umuntu ohlekisana nawe okuthandayo. Mina ngihlezi ngithi kunabantu nje empilweni yakho abahlezi beshaya ama-surprise. Wakwahlala nabantu emndenini athi surprise surprise senginemoto. Angivuki namhlanje kusasa ngothenga imoto. Surprise surprise senginomuzi. Angivuki namhlanje ngiyothenga umuzi. Surprise surprise sengiyagreda. Angivuki namhlanje ngiyogreda. Kodwa wena yindaba wahlezi uxoxa izinto lo uhlezi eshaya ama-surprise. Awufundi ngani ukuthi lo muntu ufuna nami ngitreat ngendlela angitreata ngayo? Angithi vele naye uyangifihlela, pho wena utshelelani umhlaba wonke? Wake wamxoxela umuntu i-idea yebhizinisi, athi le bhizinisi ngeke nilunge, 2 months down the line useyalenza ibhizinisi and yet aphumelele ngalo. Siqhubeke izithandwa zami. Lithi izwi likaNkulunkulu enye yawela emhlabathini onamatshe. Yamila isikhashana, kodwa ngokushisa kwelanga yasha ngoba impande zayo zayingajulile. Ngihlezi ngithi akekho umuntu ohlupha njengomuntu ongenzelwanga imbeleko. Akekho umuntu ohlupha njengomuntu ongenalo ikhaya. Akekho umuntu ohlupha njengomuntu who has no sense of belonging. Inyoni ingandiza iye emkhathini, kodwa ekugcineni iyasidinga isidleke. Zikephi impande zakho? Amandla wena uwatholaphi? Yebo, isisho sezulu siqinisile uma sithi hamba mntanami, abafowenu nodadewenu uyobathola ekuhambeni. Ngoba ngenzeka ukuba engigudlela abaswini abangifuni, engigudlela abaswini bakhuluma kabi, kodwa ekuhambeni ngiyawuthola umfowethu weqiniso, ngiyawuthola udadewethu weqiniso. Yebo, iqiniso lelo. Kodwa bathi abazisilungu, blood is thicker than water. Yavuka mina lenkonzo yokuthi likephi ikhaya lakho. Mangikhuluma ngezulu ngizothi igama lakho limenyezwa kumuphi umsamo. Isiphi salwazi esimemezayo masekonakala izinto zakho sithi kodwa ngicela nimsize ngokuyingane yala ekhaya. Yangithusa le ndaba ngoba lithi izwi likaNkulunkulu impande eyihlele emhlabathini onamatshe zihambe zibume. Akuve kulula ukuyitshela ukuthi ngiright, nginakho konke, angibadingi abantu basekhaya.
Thandazami ungaba insizwa namhlanje. Ungaba intombi namhlanje. Ukugula nokukhula nokuguga kuzofika. Alikho ikhaya elidlula ikhaya lakwenu. Khona abanye abaphila impilo yabo emadolobheni bazofaka izinto zabo emadolobheni kuthe kokuguga kwabo baswela ukuya emakhaya bayohlala le nabanye abantu bagadwa abantu abangabazi abangalenjaba nabo. Wesithathu ilona otshala imbewu kodwa itshala phakathi kwameva. Bathi abazulimi lasentshonalanga, show me your friends, I will tell you your future. Ungashawa inyoka ebheke. Ngeke ingane yakho ijwayelane nosikhotheni ingabusikotheni. Ngeke ujwayelane nabafana abashaya igitsi abantshontsha imoto ungayintshontshi. Ngeke ujwayelane namasela ungantshontshi. Okwenziwa abangani bakho mawungakakwenzi sasikwenza. Birds of the same feather flock together. Yangithusa ngoba uthe setshalile abese kuyakhula kodwa lameva ebese yaminyanisa aqinanise uze kufe. Wakwaba nabangani who are nothing but parasites abadla igazi lakho. Babakhumbula mawu-right, bathanda unakho konke. Khona abantu empilweni abathanda so long as bebenefitha wena. Uma bengasabenefit, anganoma nelazi nikhizane nezenze. Ikhizane nezenze awusoze wathola esilwaneni esifile. Esilwaneni esifile uyathola impethu zodwa. Kodwa ikhizane nezenze liyongena kuwena likunze igazi. Uma seliqedile sewufile ngeke lisaba khona. Kunabantu abanjalo empilweni zethu. Kubalulekile bona because they benefit. Sekuba khona ngike ngafunda ku Twitter khona le nkosazane ebhalene nebaza abangani abanomona. I-topic ayikhuluma ngayo kwako anonymous kodwa utshela ukuthi yini oke wayenza ngenxa yomona. Uthi omunye mina umngani wami ngesikhathi egcwalisa i-CV yakhe wabhala inamba yami kwaba inamba yesibili. Uma bengamthola enambeni yokuqala babefonela mina. Uthi mina ngenxa yomona babemfonela thiwa keza azoqala umsebenzi ngangimphika ngithi angimazi ngithi wrong number. Uthi owesibili umngani wami wawina ibhasari enethikithi lokugibela indiza ahambe aye esikoleni. Uthi mina ngantshontsha ithikithi lakhe. Uthe sebonile ukuthi alisekho wakhala inyembezi ngahlala naye ngakhala naye kodwa ngazi lintshontsho yimina. Uthi owesithathu umngani wami wathenga imoto. It was my dream car. Ngakhuluma nabafana ngathi bahambe boyintshontsha ayantshontsheka. The following week ngathi bayishisa. Umona nabantu ezizwana nabo isilimazile. Ngikibuka le ndaba yokuthi imbewu beyingamila imilile kodwa abantu esihlala nayo sengiphetha. Ngicela ukusika elijikayo emjulweni.
Uyazi khona abanye bethu abajolayo ngabe sikude nempilo. Kodwa uma umuntu othandana naye engenawo ama-plans ngempilo, nizoshibhesha ndawonye nobabili. Khona umbuzo obalulekile musangena kulo mdlalo womjolo. Umbuzo umuntu ukuthi athini ama-plans akho ngempilo yami. Akuve kubalulekile ukwazi ukuthi what are your plans for my life. Mhlawumbe ubuze differently ke what are the plans for us. Kodwa futhi umbuzo ovalayo. What are your plans for impilo yakho? Uma kwayena uqobo lwakhe engakazi, uyazi noma ngathiwa unama-ideas amahle kangakanani, uyolokhu wadonsa kancane and eventually nawe uzogcina usufana naye ungasazi ufunani ngempilo. Ndlovukazi yezulu ibe nathi sibusiso sivikele isikhathi seko, uyise nendodana nomoya otholileyo.